Sanibona ma-South Africa mathi ngikhuluma no-Dr. Bhebhe otholakala eMlazi ka-P. Ubizwa ngo-Dr. Bhebhe, ngibuye ngibizwa ngoSibonisa abangaziyo. Umsebenzi wami ngisebenza ngamanzi, ngikhipha iy'lwane emzimbeni womuntu, ngilungise, ngicupha amagceke abantu, ngilungise nemisamu, ngilungise umuntu oshaywe i-stroke, ngiyakwazi ukusilapha ne-stroke. Onamacala osejele ngiyakwazi ukumkhipha, even ney'gubhu zokuphakamisa abantu, kodwa iy'gubhu enganabungozi, iy'gubhu zona lezi, iy'gubhu okwaziyo ukuyihlanganisa nedlozi, ngoba mina ngisebenzisa into enomhlatshelo, efaka umhlatshelo, esebenzisa igazi. So nabadinga umsebenzi nabavalwa, kuney'washo futhi ezami eziphuma phakathi kwaleli khaya ziyasebenza ngamandla, zisebenza even kuthiwa kukhona into eyayivalekile, even kuthiwa awukabi nalo masente ukuthi ulungise iy'nto zakho, uyakwazi ukusithola siqaqele izinto, eqeqe amafinda abophekile izinto zakho zikhanye. Ngiyacela-ke ukuthi nisubscribe kule channel yami ngoba kuningi okuseza, nisawuzobona umsebenzi ngoba kuthiwa indoda ayigaguli kodwa ibonakala ngomsebenzi wayo. Ngiyacela naku-Facebook ngiyatholakala, ngiyibiza ngoSiboniso Bhebhe. Inamba yami ithi 071 10 56 154. Ngiphinde futhi inamba yami ithi 071 10 56 154. Ngiyabonga babukeli, nisale kahle.